If wazi ukuthi ugcabile nezinto emzimbeni, udlalela kude namanzi, dlalela kude nolwandle, khosi uzofaka abantwana babantu enkingeni, uzohamba ungasabuyi, ngoba uma sokufike lelo langa angeke leyo nto ikunotify ukuthi ungayi lapho, uzolimala, uzibona wena ungasabuyi. Khona enye insizwa kwakumthandazi esasikhuleka nayo, yagcina sehamba yogcaba ilanda izizwe la isebenza ngebhodlela la inaliti eyathi ithi faka abantu, ihambe nofamily iyofaka abantu, iyosebenza lapho, azange iphume. Yathi mengena yakhala uthi kunento engihlaba, kunento engibambayo, yadonseka yalithe isithela kwaphakama ibhodlela, azange iphinde ibuye le ndoda. Yini le mimoya bekayisebenzisa? Imimoya, imoya yamanzi izwana nemoya eclean. Kumele ube clean, wazi ukuthi uclean umnene. If wazi ukuthi wenza izinto ezinje, that is why uzothola omunye umuntu, kunabantu abanokufika lapha kimi khehla, athi umuntu ekudala ngifakwe emanzini. Ngithi mina mangithi kumele uhlanjululwe emanzini, athi emkhulu sengikhathele amanzi, kudala ngiyazwa, yabona, kudala ngithi but manje kumele siye ngoba manje ingilozi isho kanjalo. Uthola loyo muntu ngiyomgeza kayi-one, abuye kusasa athi ayimkhulu sengithola umsebenzi, iy'nto zami sengiyabona manje, noma ngiya ku-interview banazi mkhulu, namaphupho manje sewayavela. Sekuwukuthi but ngimfake ngiyi-one, but kudala angena bekafakwa yini abantu abanemimoya abangayiphiwanga lento yasemanzini, ngoba kukhulunywa ngokuthi ubiziwe, ubizelwe kuphi.